Umthandazo. Uma wakho ngathi kuwena akakuthandazele. Ngegama kaJesu uyakhala siyamkhulekela siyamthandazela. In the name of Jesus sithi nje fire. Akalali uyavuka ebusuku. Yonke imoya emhlaselayo sithi alale. Ajabule akhule. Ngiyakuthandaza ngithi ngegama laJesu ngegama laJesu ukhule uwondle ugogo wakho ugade ugogo wakho angithi ngiyakugada mina wena uzobe usugada mina khulume nomalume wemalume usazongibethela ngephasika noma ulibe nokusangana kulo nyaka uyabhayiza ubhayizani lalela la usukubhayiza wena ngithi mina uzongibethela na nami unqamlezo kufanele urest ukhiphe i-stress kube khona into oyenzayo ngolwesihlanu ujabule ubone ujesu bembethele emgaqweni ube happy njengasekuqaleni um ungaphiki lamantombazane abhayiza lowo bhayizane Angicasula ngadingi nje la. Wena nje kufanele uhambe uyohlala ko-Bloemfontein uyoshintsha i-mindset uyoshintsha umqondo ngoba uyabhayiza futhi ubheke imali. Bhayizani nje. Futhi ugadinga nyakho uNkosenhle uKing of King. Yes. Abuke isithelo esihle kuwena. Ney'ngane zalakhaya zibona zikuthande uyigone ingane zithi ugone uma wakho umkhonze umthande uma wakho. Ungamthandi umuntu abangani bakho nje bayabheda ngibafuni bonke nje. Abasho ukuthi siyaphambili. Khona nje lo wakunqaphela ubona usuthola umsebenzi uthi uyamlungela wakunqaphela. Musa uba nesikhathi somngane, umngane akekho. Umngane wachitha umendo wami wawuchitha. Mina umngane wami.